Ziyakhala manje. Lalela into ezokusiza iyodwa ukuthi usubscribe, ulike, ucomment, ushare. Please. Yes. Ngaba batana. Ubajwani manje? Kapetha phela kamera nje. Yazi usakhuluma lezinto Mtamarishi. Kade ngicabanga la. Ngoba insuku sesidlule December yesinje izinsuku. Masikazama ukuhlanganisela indaba kaTshwala sezistokfela. Sithi masiye December wonke umuntu esenebhodlela lakhe. Ya ne. Yeah. Idea enhle ngiyayithanda idea. Kodwa ubona mhlambe siyagagamela. Wasaqala izinto ezincane, izinto eziphansi, izinto ezilight yabo. Awukahle. Yile simple. Ugwayi never. Ngeke. Asibona phela nomahlalela. Yini ekhulisa sibona nomahlalela kuqala? Lo mbuzo lo ngeke nje uphendule nje uphendule. Ngithi ngeke sishaya istokfela sikagwayi. Finish. Okay, uthi ushintshe umbuzo wami. Ubhejile kodwa. Eish. Ya, ngidliwe. Udliwe futhi? Hayi utabeshazini. Ile ndaba okudlalela ekubhejela amathimi amaningi. Ubhejela amathimi amaningi aza gcina afika ku10. Amanje asevela ngidlisa lo mathimi lawo. Eish. Uyabona ukuthi umahlalela. Uyisabheja namanje. Ngikulungiseke futhi. Akuwona amathimi awu10 akudlisa ngoba ukhala ukuthi amathimi azafika kwa10. Wena into ekudlisayo ithimi eyodwa. Awukahle Mtamarishi. Yibi lo team leyo ngiyikhiphe ukuze ngidlale kahle. Qala uvume eqala ukuthi wena umahlalela. Mtamarishi. Ngizokushaya manje. Yibi lo team edlisile. Into engizama ukuyisho la kahle kahle ukuthi amathimi awu10 mowabhejela akona akudlisayo. Ithimi esokudlisile ile yodwa sokuyirong. Hayi ukuthi konke asekuyirong. Anawa wazi. Awukahle Mtamarishi. Ubani umahlalela? Hayi yazi inkabi yami. Ngathi ngisengicabanga ngahlala uqinisile. Mase sidlale fast lesi stokfela umuntu angazenza into ezogcina simfaka enkingeni azagcina simpophisa. Uyayibona leyo nto? Nayo into ninyanyisa ngayo nena. Umuntu lokhu nimkhuba nimchukuluza nimkhufuza. Ethi mase nimbeke isandla. Selokhu nimiza amaphoyisa base nibhonyile. Hayi into engiyisa ngoDecember ngani. Kahle futhi abukhombisa abantu wena. Bapha abantu. Nabo. Sekushayile ngakubonye. Baphi amaphoyisa akho lawo? Ngibopha phela manje. Yazi ngoba ungenza kanje. Khulileka. Khona into engizokwenza. Nabo vele sekuDecember bayezwa uma7. Ha? Ya ngithola isikhondla khona isidlakele wona uyagendana la. Siyibhola lakho manje. No Mtamarishi. Yasenze kanjani lento? Asidlale stokfela ingaze ifikisane kude. Ngifuna ukufundisa abantu, ngifuna ukufundisa isifundo. Khona makuthiwa sidlala stokfela, izoba imali leso stokfela leso. Mtamarishi. Phela njengoba isithathe yabekana izandla nje yathi uxoxa. Cha, sesingasenze siqale nje kahle sibe la ku500. Imawo. Manje mina ngoba usungishayile. Uzongikhokhela indoma le ngizoyifaka ukuqala. Mtamarishi ke. Akwazi ukuthi ufakelwe yimini 500. Phela mina Mtamarishi la nawe besilo. Besilo nawe Mtamarishi. Angisho ngomntu uthi ngibukela ngushaye. Kaze ngikusho lokho mina wena uyishayekele nje wayibhonyekela Mtamarishi. Hawu angathwali prison omni. Okay. Hola lapho ma7. Ngathi kunomjito onginikeza inkinga la. Manje Mtamarishi.
lento ayidinge ma7 le singayilungisa thina no sengicabangile u1000 into ezincane encu into engayikhokha lencimezile mina Ngizomfonela ngempela mina uma7 kube nje uke wenza into engayiqona kahle hawu kanti ubungazi umfonele ngesilima